bake bathi esemizini wasekuphakameni bengabantwana bebuye ensembini kwathi makuphela ukuthandaza ensembini beqeda yasibabiza inkosi yesibili ilanga lamalanga lathi ngiyacela ukuba nizungeze wonke lomuzi walapha ePhakameni. Kukhona amakati akhona la amnyama. Ningizingelela wona wonke lamakati akhona la niwashaye. Niwaxoshe kulomuzi makukhona afayo. Nihambe ngezulu wensini ayohlambulula ngontini ngoba lamakati akhona la adla imithandazo yabantu. Angisho njalo uma kukhona abafika amakati ukuthi bafike ekhaya babulala amakati. Ngikhuluma indaba nje. Base behamba laba bantwana bawazungeza wonke umuzi wasePhakameni bawashaya bawaxosha lamakati. Uma sebeshayile bawaxosha sekushaya isikhathi sekuba kuyisabatha noma kuyisabatha. Iyakhuluma inkosi ithi ngibathumile abantwana. Ngathi abazungeze lo muzi baxoshe wonke lamakati akhona kulo muzi wasePhakameni. Yebo bawaxoshile impela nami ngiyabona wasekho. Kodwa ithi inkosi indaba enkulu ukuthi angazi ukuthi iimbodla zamakati ezikumuntu nomuntu okhona phakathi kwalo muzi zona zoxoshwa ubani. Ngoba njengoba sikhona lapha ngaphakathi kulo muzi wasePhakameni ithi inkosi yona nomuntu unembodla unekati elikuyena elikhona ngaphakathi. Imvaba yalamakati ithi inkosi layekhona kumuntu aphikisana nayo yonke into eyimiso nezivumelwano zikaNkulunkulu ngaleso sikhathi. Mawushumayela ekhuluma ethempelini ethakiwe ngapha ithi imbodla ekumina ngaphakathi asiye ngapha.
Mawushembe ekhuluma ethi asiye ngapha, imbodle kumuntu nomuntu ithi asingayi ngapha, asiye ngapha. Ithi Inkosi alazi ukuthi ubani umuntu ozawuxosha alwe nale mbodla ekumuntu ngaphakathi, ngoba umuntu nomuntu nembodla ekhona kuye ngaphakathi. Nalapha kule sekhethe ngiyazi ngingaqinisekisa ukuthi kumenezele sekhethe yonke kwathiwa size ngapha, kodwa imbodla ekumuntu nomuntu yathi hayi asingayi ngapha, singapha. Esifisa ukuthi uNkulunkulu lezo y'mbodla ey'khona kumuntu nomuntu okhona abe nalo mbodla. Ngisho kunikelwa imbodla kuwe iyalwa nokuthi unikele. Ngisho kuthiwa ethempelini kwenzeka ukuthi, ngisho kuthiwa kwisekhetha kwenzeka ukuthi, ngisho kuthiwa kwi-region yaseNingizimu kwenzeka ukuthi, kodwa imbodla engaphakathi isala nayo yonke into eshiwoyo. Izoxosha ubani, izobulawa ubani. Imazile Inkosi eyayihlonishwa futhi isatshwa kakhulu ezweni layo. Le Nkosi yayinonya, inkosi okwakulula ukuba njengoba imvula inetha nje mase ithatha isinqumo sokuthi kuphambanise nayo, iphambane ngempela nemvula. Uma le Nkosi ilibusa lelizwe ibatshazwa, inconywa, ituswa, ngelilanga le Nkosi iya endodeni yabaMhlongo ithi, Mhlongo, lapha kelizwe sengisebenzile, sengizenzile ney'nto ey'nkulu, nezimpi zonke ngaziwina, nganqoba yonke into ekhona, kodwa Mhlongo, inkinga ekhona ukuthi angikaze ngibuze ukungibabaza. Angikaze ngibuze Mhlongo ungitusa. Yini lenza Mhlongo abantu bonke bengibabaza bengitusa? Wena ngikusiza, ngoba wena Mhlongo usebenza wakhe imvunulo, ngisho amabutho engingawinayo nalapho esivele athenga imvunulo kuwo ngiyakusiza, kodwa Mhlongo awungibabazi. Dalo yini uma ngibabazi? Mhlongo Nkosi ngiyasaba ukuphendula. Wayesaba uMhlongo ngoba inkosi kwakulula ukuthi kwenze njalo. Mhlongo ngiyasaba Nkosi, ithi inkosi ayiphendula Mhlongo. Njengokuthi uyasaba ukuthi sikhona isizathu esenza ukuthi ungangibabazi. Phendula Mhlongo. Uthi Mhlongo Nkosi, intenza ngakubabazi ukuthi khona indoda ongakayiqondi. Mzukwane Mdaba ezitha Nkosi esizwe wanqoba le ndoda, yilapho ngokubabaza khona, yilapho ngokubona khona ukuthi impela uyakwazi ukunqoba, unqobile. Ithi Nkosi Mhlongo, nginamabutho mina maningi, nginezikhali ziningi, nginakho konke kokulwa. Khuluma Mhlongo ungitshele ukuthi eyiphi le ndoda ofisa ngiyinqobe ukuze uzokwazi ukungibabaza. Inhliziyo iyange ngiyakbabaza mzukwane wanqoba inhliziyo yakho.
ngoba ngisho nalento ekhona lapha kule lizwe laseJoyvet. Eyakhe inhliziyo iyabisana ngisho nokugcwele sekuphambi kwakho, uNkulunkulu esephambi kwakho, kodwa inhliziyo yakho ibisana nayo yonke lonto, kodwa mhlawumbe wayinqoba yilapho enokubabaza khona. Inkosi kusisele kuzwini. Amen.